Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha ebese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku, sibhekela-ke nje egamekweni ey'the zenzeka kulona-ke usuku elwanamhlanje. Kubikwa ukuthi-ke laphaya endaweni-ke yase-Gauteng ezithobeni eBronkhorstsprui ethiwa-ke iphoyisa eselizame ukubulala unkosikazi walo ekuthiwa-ke bebekwi-divorce process naye. Ngokusho kombiko kuthiwa-ke leli phoyisa liyalele kowesifazane ukuthi-ke bayikhiphe baye edolobheni. Kuthiwa-ke besendleleni leli phoyisa libe-ke selikhipha-ke lo wesifazane emotweni limkhombe ngesibhamu, then-ke lase liyamdubula ngenhlanhla wangashona. Kuthiwa-ke leli phoyisa-ke libe futhi-ke selisuka seliya entombini yalo, kanti-ke amaphoyisa asezwile ngesigameko. Kuthiwa-ke amaphoyisa lithe malifika entombini lathola ukuthi-ke amaphoyisa aselilindile. Kuthiwa-ke libe selithatha-ke isibhamu lasibhekisa ngakulona lazidubula lashona. Lesigameko senzeke laphaya eGauteng ezithobeni eBronkhorstsprui. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngikuletheleke ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.